Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Msibande, ngibingelele umama Msibande, ngibingelele ekhaya lethu, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova. Ngiyabonelelwa, ngicela ukuletha ubufakazi mayelana nokuvuma izono. Ngibhukhile usuku lwami lokuvuma izono. Ngithe sengilibhukhile, ngaqala ngabhala, ngase ngiba nephupho. Iphupho engathi ngisemajalidini amandiya la kulahlwa khona izinto esezindala. Ngifike ngiyicoshe mina, ngithi ngizofike ngiyilungise ekhaya. Uma sengifikile ekhaya bese ngiyayilungisa-ke ney'dabukile bese ngiyathunga, bese ngiyayisebenzisa. Ngithe emva kwalokho ngaphinda ngaphupha futhi, ngiphuphe engathi ngisemfuleni. Ngisaba kodwa emfuleni, imfulo isezibana nje. Ngisaba ukungena khona. Kepha ngithe uma sekuwukuthi sengiyivumile kahle izono zami, njengoba ubaba kade esitshela ukuthi ivunywa kanjani izono, ukuthi uyasibhala isono, usibhala nje usihlaziye. Ngase ngiqala phansi-ke ngayibhala-ke, ngaqala kabusha ngayibhala. Kuthe uma sengiyibhalile-ke bese ngiba nalo iphupho. Ngafika lapho la kade ngijwayele ukuthola khona izinto ey'ngcolile, ngafica kukliniwe, isihlahla sakhona singenalutho nje kube kuyisihlahla engathi iy'hlahla zobhanana. Kukliniwe, kukuhle lapho, kungasekho ukungcola khona. Ngaphupha ngathi ngihamba ngiya edamini. Uma ngifika edamini ngithi ngiyangena khona, ngangabe ngisasaba nje kade ngisaba. Ngangena ngabona phansi, uma ngathi ngiyabheka phansi ngibona isihlabathi lesi esamatshe emanzini. Ngibona amanzi acwebile, ney'nyawo zami ngiyayibona ziphansi lapha emanzini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokuthi usivumise izono baba, ngoba mhlawumbe ukuba siyivume izono ngase sathwele imithwalo esingayazi ukuthi soyithula ubani. Ngiyabonga kakhulu baba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Baba, ngidlulisa nje ukubonga kakhulu. uNkulunkulu usangigcinile, sasigcinile sonke. Ngiyabonga baba. Ngimangazwa ukuthi baba kade ngikhuleka ngingakayilaleli inkonzo ntambama njengoba ngilalela manje ebusuku. Uma ngikhuleka baba, ngikhuleke kufike nje ukuthi angikhuleke kakhulu, ngikhale kuNkulunkulu ngezinto ezasetshenziswa emzimbeni wami, ukugcaba, ukufaka iphandla, zonke lezi zinto nje ey'phambene noNkulunkulu emzimbeni wami. Ngicele kakhulu uNkulunkulu angihlanze kukho. Ngakhuleka baba, ngakhala kuNkulunkulu. Ngimangazwa ukuthi njengamanje mangithi ngilalela inkonzo, ubaba uhamba phezu komkhuleko wami. Ukhuleka umkhuleko engiwukhulekileyo ukuthi kanti uNkulunkulu unjani. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ubaba Msibande, umama, ikhaya lethu entabeni kaJehova. Ngiyabonelelwa. Ngithanda ukuxolisa kakhulu baba ngokuphuza ukuthola ubufakazi. Kade ngithole i-date yokuvuma izono. Ngathola i-date ngase ngangena emkhosini. Kuthe mangingena emkhosini, usuku lokuqala ngolwesibili ngaphupha ngo-12, ngoba ngike ngivuke ngo-12 ebusuku ngikhuleke. Emva komkhuleko wango-12 ngaphupha engathi khona intombazane ephuma embhedeni ngilele, yaphuma yahamba kancane inyonyoba. Ngithi mangabe ngiphaphama, hawu, ngiqalaza akukho ntombazane lana. Ebese ngingena embhedeni futhi ngicabanga ukuthi kusho ukuthi isilwane lesi silala nami u-24/7. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu ukuba sephuma lesi silwane. Ngebhadi kwenzeka-ke ngafaka imoja, kanti ngizokhishwa ekhayeni lethu.
uthe makushiya ekhayeni lethu kwayila usathane wangena futhi ngaphupha uyise wey'ngane sashona kudala elele futhi nami. Athi Nkosi, kwaphuma imoja futhi sengiphupha lezi zinto. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu nangimkhuleko wanamhlanje. Kade ngilokhu ngithi ngizokhuluma ngikwazi ukuthi ngifakaze. Ngiyabona ukuthi namhlanje bekukhulunywa nami impela. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ukuthi okungenzeki kubantu kuye kuyenzeka ngoba kudala ngiyidinga le nkonzo. Enhlizweni yami njalo ngiba naleso silonda sokuthi ngangena emanzini amaningi kepha angivumanga kahle isono. Ngoba kwavele nje sathathwa sawungena emanzini. Ngaze ngacela ukuthi ayibo ngizongena kanjani emanzini ngingavumile. Nalokho kuvuma futhi naku sekuyatatazela khona le ngongena emanzini. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongithandile ukuthi angangithathi kulo mhlaba ngingazange ngibuyisane naye ngokweqiniso. uNkulunkulu ngiyambonga kakhulu Baba, angigcinele wena nomndeni wakho wonke. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi ekhaya lezwi entabeni endala Jehova kuyabonelela wona wonke umndeni wakwaBamthikazi ngisho uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongithe namhlanje mangikwazi ukuthola ubufakazi. Ngiyabonga kakhulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Bazalwane, ubufakazi engizobuthula bumayelana nokuvuma kwezono. Isono esasingibambele ngisho abatwana bami, nami futhi ngiyathemba ukuthi lapho nje kubambekeni kwami ngibanjwe isono nesekuqhubekeleni phambili. Bazalwane, ngithe ngisafunda isikole nje kunomntwana omunye sifunda naye eklasini engaphiwanga kahle ekucosheni esikoleni. Lo mntwana ngicela ukuthi ngimsize mase kufanele kubhalwa ama-test kufanele ngimtshele. Lapho ngiyakhumbula sasifunda ugrade 3. Masibizelwa-ke sasibizelwa i-spelling nje ngalelo suku engilikhumbula kahle, sazi isono la isivuka khona engikhumbula ngaso khona, sasibizelwa i-English. Acele ukuthi ngimbizele ngale nkathi ezocela igama uzolicela ukuthi silibize njengesizulu, like singalibizi njengoba libizwa uMiss. Wathi mangabe ngokuthi-ke useyangitshela, ngiyakhumbula nje elithi boy, ngathi mina akabhala u-BAW. Kodwa ngisho ngesiZulu-ke ngendlela nje enkwankwazayo ngoba phela nawe yazi ukuthi isiNgisi asikwazi ukubuyela kahle esiZulwini mase usipronounce. Ngasenza leso sono ngingazi-ke mina ukuthi ngenza isono, ngibona ngenza nje ukuganga ngaye ngaleso sikhathi. Lapho bazalwane umntwana lo usazothatha umkharo wakhe asinike wona thina simsizayo, kodwa thina simenzela ububi obungaka. Kuthe sengibhukhile usuku lokuvuma izolo sengibhala ebhukwini. Hayi, uma ngifika nje ekhaya ngisanda nje kuqala ukuvuma izono ebhukwini. Uma ngifika ekhaya nazi iy'ngane ziyafunda, senginabatwana abawu-4 sengishadile, sengimdala. Bayafunda, bathe nje uma besafunda bese yabuza lo ongamncanyana athi lithini sibanibani leli gama, ubuza komunye omdala. Bathathu. Athi lo ophakathi nendawo kube uyena ophendula kuqala. Athi awuthi ngibo alibone bese ethi angazi aliphendule lithini kodwa kwaku-always, kodwa yena naye alipronounce as isiZulu. Ingizwa ngishawa uvalo bazalwane, kubuya isono ngaleso sikhathi. Ngivele ngikhale, zingibuza iy'ngane ukuthi ma ukhalelani, ngingabatsheli. Bese ngithatha ngiyaguqa ngithi Nkosi ngiyaxolisa. Bese kodwa ngiyabaxoxela ngesono engasenzayo. Bangihleka-ke bona njengabatwana. Kodwa lokho ngakubuka ukuthi kuyabavimbela abatwana bethu ngoba kubona lo owayewuyena owayebuzwa, uyena owayengazi ngoba naye wayengaphiwe ngaleso sikhathi emqondweni wokuthi akwazi ukucosha izinto zesikole. Kodwa ilo bazalwane ngazivuma leso sono. Waphasa umntanami. Eyi bazalwane, sibavimbile abatwana bethu ngezono zethu esazenzayo. Ngiyacela sizivume izono. Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubampostoli Nzimande, ngiyabingelela kumampostoli Nzimande ngelihle igama lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Sibonga uNkulunkulu ukusigcina. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu emuhle, uNkulunkulu ogcwele isihe nesihawu.
Hawu Nkosi yami, singaba yini ngaphandle kwamusa waNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu, ikakhulu sekuyisikhathi esidana ngingafakazi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ukuthi ngiwelile, ngigezile. Ngiyabonga kakhulu. Hey, bekungelula khona kukhumbula mangibheka ububi umuntu avela kubo. Ngibona umusa kaNkulunkulu ukuthi ngempela akafunanga ukuthi umuntu afele ebumnyameni. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi size safika isikhathi sokuvuma kwezono. Mangithola idate ngo-2023 okungathi kukude 2026 ngiyibonela le, kanti uNkulunkulu umnikazi wesikhathi. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga bangcwele. Ngiyabonga inkosi yomusa. Ngiyabonga kakhulu, buningi bona ubufakazi engibonga kakhulu nje ukuthi uNkulunkulu uyasinakekela. Ngimbonile ebudeni bendlela, ngimbonile benginesibhobo phansi kwebele laka-left. Sekuyisikhathi eside la ngiqala last year lesibhobo ngabo-August ngaye eklinikhi yala. Bangangisiza, bangitshela nje ukuthi ngilale upright ngibeke umcamelo. Mase ngilalela imikhuleko yonke yaka-18 May, ngilalela nabaRoma 10, saphola isibhobo. Kule nyanga mayiqala siyaqala futhi ngithi hawu, siqala mina ngiqala umkhosi wokuthi uNkulunkulu angisize ngisafikela idate yange-8. Isibhobo naso kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi siphelele bhangisazi. Ngithe ngina 3 days ngisemkhosini kwabe ngiphilile. Ngiyambonga uNkulunkulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelela ubaba umpostoli, umama umpostoli, nabo bonke abazalwane egameni likaJesu. Nami ngithi ngithola ubufakazi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngempilo yami. Ukungena kwami ekhaya lezwi kuguqula izinto eziningi nasemqondweni wami. Yebo, bengiwumzalwane ngikholwa, kodwa kuningi ebengingakembuleleki kukho. Ukungena nje kwami ekhaya lezwi kungenze ngambuleleka ey'ntweni ey'ningi, ngathola iy'fundiso ey'ningi. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ngawe baba. Kuningi osivule kukho umqondo esasingakwazi nathi ukuthi kuyizono, akulungile. Ngithula nje nanobufakazi ukuthi ukubhukha kwenza izinto ey'ningi. Ngabhukha nje kuphela, uma ngisabhukhile ngingakaqali ngisho ukubhala, ngabona nje imangaliso uNkulunkulu. Ngilele ebusuku ngibona ngiyageza, ngiyayikhuculula. Engathi uma ngiyikhuculula kunomfundisi nje nomama mfundisi bayangibhuka, kodwa uma ngigeza angedwa, sibaningi. Siyageza sikhipha insila, siyayikhuculula. Ngathi hawu Nkosi, kusho ukuthi ngempela kumele ukuthi umuntu ayigeze izono zakhe. Kade ngangena ekhaya, nginonyaka owodwa nohafu ngangena ekhaya lezwi, kodwa bengingakaze ngibhukhe, ngilokhu ngesaba. Manje ekubhukheni kwami ngiyayibona nje izinto ziyenzeka. Amaphupho nje engiwaphuphayo ayahlambuluka impela ukuthi kumele ugeze izono zakho uma ususindisiwe. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu. Kuningi ubufakazi, kodwa ngenxa yesikhathi ngiyabona ukuthi ngoze ngidlule esikhathini esimele ngabe ngiyasenza. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, wamtsibande, ngibingelela igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu esasigcinile ngathi abunani sagcinile usenenkosi yethu uJesu Kristu. Baba nje ngikhumbula lokhu ukuthi impela musoqala ukubhala izono kuba khona izinto ezishintshayo. Nami nje ngiyakhumbula ukuthi kwathi
ngifika nginga-understand le ndaba yokuvimbezona ukuthi ngitshele ukuthi avele lapho ngisuka khona ngiyivumile ngathi ngeke ngiqala phansi futhi yabo. So kwaba khona umbono engiba nawo ngoba ngathi uyafundisa entabeni ngathi uyashumayela, but it was like engathi kune-assignment eyenzakalayo because kwasinamaphepha and then khona it was like engathi i-vigilator le yayikhona, and then engathi manje ngihlele eduze kwalo sisi wayengifayela ekhaya lizwi, engathi manje mina angiyiboni iphepha, engathi manje angiboni, ngathi ezama ungibonisa angiboni mina. So nganalokho ukuthi okay futhi kumele ukuthi ngiqale ngibhale izona ukuze ngizwisise kahle yonke into. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba umpostoli, ngibingelele kumama umpostoli, ngibingelele kubazalwane bonke kwikhaya lezwi, ngibingelele kubazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa baba umpostoli, ngizodlulisa ukubonga ngosuku lami olwalungoLwesibili oludlulile, lapho engangivuma izono zami kuwe, ngizivuma ngendlela engangizibhale ngayo njengokuzenza kwami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, kathi mase ngiqedile nje ukukhuluma nawe sewungikhulekelile, ngezwa nginokuthula emoyeni wami, ngezwa nomzimba wami usuhlala usindekile, usubalula kusukela ngalelo langa kuze kube manje. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawe baba umpostoli. Ngiyabonga nje kakhulu, ngidlulisa ukubonga okukhulu. Noma baba sibuye singenzi kahle, ngibonga ukuthi nje uNkulunkulu uyakusiza usibekezelele. Siyabonga kakhulu baba umpostoli ngawe. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba uNsibande noma Msibande nefamily yakho. Ngibingelela nasentabeni enhle Jehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngiyabingelela abazalwane bonke. Baba ngicela ukudlulisa ubufakazi, lalo bufakazi budala kakhulu. Ngiyabona ukuthi usathane lelo ngingibamba ngingabudlulisa ubufakazi obubalekile ongasiza abanye abantu. Bokuvunywa kwezono baba. Ukuvuma izono kubaleke kakhulu. Njengoba usho baba ukuthi ubukhishe uthole idate uzibhale phansi. Nami ngenza njalo baba. Ngacela idate wanginika ngabhukhisha, ngaqala ukubhala phansi izono zami. Ekuzibhaleni kwami izono zami ngangisizwa kakhulu ukuthi ngilalele iy'nkonzo eziphathi nesonto njalo, ngizilalele. Ngithi uma ngizilalele ngizwe intshumayelo, ngikhumbule ukuthi le ntshumayelo ikhuluma ngesono sami esithile, ngihambe ngiyosibhala, ngihambe ngibhale. Kanjalo nomntwana enginaye naye ukhulume nangabantwana ukuthi umntwana ngabe umisephi, wathini, wamenzani umntwana empilweni yakho yonke, uphila umntwana. Ngakhumbula ukuthi ngenza izinto eziningi kuyena ezirongo, ngasibhala phansi njengoba ngizenzile. Ekubhaleni kwami phansi ngathi ngisabhale phansi nje ngisalindile idate ingakafiki, kwafika izwi ngilele lathi ngiyamkhulula manje umntwana uZamo uzowuthola umsebenzi. Baba uNsibande umntwana wami esehlale iminyaka ngithe u-12 eseqedile kwi-higher education ehlele ngawuthola umsebenzi singazi ukuthi kwenziwa yini. Ngabona lapho ukuthi izono ziwudonga, ziyayivimba impumelelo, zayivimba impumelelo yomntwana wami. Kepha sengizibhalile umntwana njengoba ngisho nje, wathola umsebenzi umntwana, wasebenza umntwana, namanje usasebenza. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu ekubhaleni izono, ukuthi uNkulunkulu uyakuxolela usazibhala izono zakho. Ngiyambonga uNkulunkulu baba uNsibande. uNkulunkulu akaqhubeke ekusebenzisa, kupha amandla amasha, akugcwalise njalo usuku nosuku. Njengoba izwi lakho lisho lithi nginamandla okwenza konke ngaye ongiqinisayo, akuqinise baba uNsibande. Siyabonga, ngiyabonga kakhulu. Umntwana wami uyasebenza engasebenzi iminyaka eminingi. Ngibonga uNkulunkulu, ngibonga ukwenza kwakho, ngibonga ukwenza kwakho baba uNsibande, ngoba ukube awuzange ube khona empilweni yami, umntwana wami ngabe mhlawumbe usahleli. Ngiyambonga uNkulunkulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Nami ngicela ukuhlala kuyena uNkulunkulu, ngimkhonze njalo kungakhona ungihlonza nothando lwakhe.
ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi.